kanje. Verse azoba mabili. Simon, Simon, Satan has asked to sift each of you like a wheat, but I have pleaded in prayer for you, Simon, that your faith should not fail. So when you have repented and turned to me again, strengthen your brothers. Verse 31 and 32, chapter 22, the book of Luke. Simoni, Simoni, bheka uSathane unifunile ukuba anihlunge njengokolweni. Kepha mina ngikunxusele ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. Wena ke nxa usuphendukile uqinise abafowenu. May the Lord bless the reading of his word. Izomethemba njalo ngoba uyayazi indlela Songihola ngeso angisekela impela ezulwini ngolanda ngibone phakade wangethula umthwalo wangishiya neculo yebo ngethula umthwalo ungesina yebo wethula umthwalo wamthandazo wami uvalo lwami lwaphela wavusa umoya wami wangethula umthwalo wangishiya neculo. Masibuke nje lokhu bazalwane bese ngihlala phansi. Simon, uSathane ukucelile. Isho njalo Amplified Translation. Ithi ke Thema icela ukuthi akudlavase njengokolweni, akuvithize njengokolweni. Uthema inikwe ipermission ngaphuthuma emthandazweni kusho uJesu. Uthi uJesu ngoba kusho ukuthi lento izokwenzeka vese. Uzokunqanqatha. Nganaki nje yona vese ngiqala kanje mathu. Simon ucelile uSathane wayinikeza ipermission ukuthi akuvithize njengokolweni. Sethi uJesu ngesikhathi enika ipermission bese ngiphuthuma emthandazweni. And the way I see it ngangathandazeli wena. Ngathandazela ukuthi wena vese uzoshayeka kodwa ukholo lwakho lungashayeki. Okay. Ngibonile ukuthi
angiyekele insindiso yakho angayithandazela ngithandazele ukholwa kwakho. Amabhizinisi akho Simon October ngangawathandazeli azoshayeka wona azoba zimfithi kodwa ngithe angithandazele ukholo lwakho. Ngizibuzile ukuthi kambe yini engathi makuthiwa ngiyakubeka emthandazweni ngithi uSimon simazi ngalokho. uJesu bazalwane bami, before I started the prayer item, my bishop uzibuzile ukuthi yini i-treasure in the life of this man engathi mayefa sinqabe ngayo ukuthi angafi. So afuna sithi nje ngoba umfundi kaJesu ngeke kusise yini, what is outstanding ezobanga ukuthi uJesu athandaze. Manje kuthiwa ke kuPetro kwatholakala ukholo, kwase kuthiwa ke into esoyithandazela kwena Simon uzawuvethizeka, uzobhamazeka kabuhlungu, uzobhamazeka, kodwa kufuna sithandazele ukholo ngoba siyazi ukuthi into wena excela kuyona ukholo, faith. Uma singathandazela lona uyoma noma uphansi, uyohamba noma umile, uyobona noma ucimezile, uyokhanya noma kumnyama, uyophila noma ufa. Masingathandazela nje masingathandazela nje ukholo luvelaphi. Uthiwa ngelinye ilanga ngoba ufuna usubheke kahle, Jesu uyafika uzawuletha ivangeli, usayicela ukusebenzisa umkhumbi walo baba, uyanikezwa umkhumbi. Mabamnike umkhumbi ashumayela athi ugqiba bese ethi Petro shonane ejuleni phonsa amanethi. Bese ethi Petro singakawaphonsi ngicela ukuchaza sizobe singaqala ukuphonsa. Sesike saphonsa ubusuku bonke, athi amanye ama-translation besiphonsa kanzima, athi amanye besiphonsa kabukhulu ubusuku bonke, bese athi without a cash. La uthi asiphonse khona besiphonsa khona. Manje ngenzela ukuthi nawe Jesu ngukuchazele so that uzobona from there ukuthi siqhubeke yini noma nezi background yalo kuphonsa ukuthi asikwenze ngoba ufuna Jesu ucathi kulento oyishoyo besingakaze siyenze, sesike sayenza. Manje ke Jesu ke ngenzela ukuthi understand Jesu ukuthi awusicela into entsha, usicela into esiyenze ubusuku bonke. Why ubusuku bonke? Ubusuku bonke bebusivumela ngokwe-ability yettu, ngokwama-skills ethu, ngokwazi kwethu ukuthi masiphonse ebusuku there's going to be a cash, but we failed in a conducive environment. Emekweni evumayo sihluleke Jesu, imeko ivuma sahluleka. Uthi angikwazise Jesu ngoba angifuni kube sengathi mhlawumbe Jesu ufuna ukuphoxa phakathi kwabantu, ngenzela ukuthi nawe decide ngalokusho kwakho ukuthi wenze njani. Bese hayi kodwa ke Jesu lo kodwa uthi lento esengishilo ngiyikhansela. Umuntu mekafaka ubhathi okwazi le kade seyishayisekho naka leyazoyisha after ubhathi, kodwa Jesu at your word uthi uPetro sesiyaphuma ekudobeni ngokwazi kwethu, nathi asuzudoba, sekuzoba wena nezwi lakho. Uma kuphuma inhlanzi la ngeke sisho lutho, kuyobe uwe nezwi lakho. Uma ingaphumi futhi ungasifaki uwe nezwi lakho. Muzu Petro ya ngoba uPetro uthi make walithola kuyenisa ungabusangena ke yekelela yena nezwi lakhe. Uthi Jesu uma ungena ehlazweni ungena wedwa ngoba thina lethi ihlazi silibambile usuku bonke.
njengobona siwasha amanethi nje ihlazo lethu lana ke Jesu uzosibonela ngoba isimo sivumi nje Jesu yabo isemini manje thina besishaya ebusuku emini ngeke kwenzakale kodwa ke asifuni ukuthi Jesu sikuvimbe sesiwazile amazwi odwa wakhuluma maningi la manje sithi ke Jesu into esizoyenza mawusibona singene emkhumbini sithatha amanethi wazi ukuthi akuthini wena nezwi lakho uma bethatha amanethi bengene emkhunjini kwasho ukuthi useyenzile ideclaration wathi senza ukusho kwakho ya asingeni ngoba singena ngoba ushilo nikhona bazali bami kuthiwa baba waphonsa amanethi maba bawaphonsa la kade bewaphonsa khona baza iwona lamanti kade bewageza bewahlamba kade bewaphonsa la njengoba bewaphonsa nje bebevesi bewaphonsa la kuthiwa mase bewaphonsa this time kweza nenhlanzi yayicashile kweza nenhlanzi yayikade idlula ngendlela abazalwane bami ngazi uyayidlula ngalapho kodwa yayidlula yezwa kuthiwa kunomuntu owenza ukusho kwakhe lokusho kwakhe kwaba i-pulling force lokusho nje kwakhe kwaba amandla adonsayo kwaqhamuka inhlanzi ngala yaqhamuka inhlanzi lithi iBhayibheli emanethi ababedoba ngawo kwabona ukuthi aqhushuka manje babiza abayi bathi sizeni lento ayenziwa ukuhlakanipha yenziwa yilokusho uJesu uma uPetro azobhaqabulwa azokwehlelwa imeke ezomehlela wathi uJesu wakhumbula mhla enalifya isituation yakhe ethatha izwi laJesu. I'll have to repeat that one. uJesu uthi njengoba ngibona nje uSathane amcelile kumvithisa wakhumbula ukuthi mangalimala lo sizoba nenxaki ngoba uyena yedwa kulabo esinabo oke wakhuluma into ehlukile washintsha imeko yonke yakhe eseyichaze wayiqeda waphindwa ayinalify wathi le meko yethu is not above your weight. Petro uJesu wathi no into engizoyenza wena bhamazeka kodwa ngizobamba ukukholwa ngoba nasishiyele so story ngenzela ngisheshe ngihlale phansi phela ngeke avele amthandazele ufuna kube khonto ayilandayo angazi noma ngizwa kahle angavele nje athandaze abantu bakamoya bavele bajombe no akazuyenza njalo ufuna abe ulanda la uthi kwake kwathi ngelinye ilanga ethi uJesu hambani uzomfica bahamba bathe bephakathi nendawo bambone njengesipoki tsho njalo imbali basaba la uFeleba uthi kuyabheda manje awona lesipoki mhlambe lo mkhumbiso ufukula ubheke phansi asazi zokwenzakalana wathi uJesu ningasabi mina washo unalela ivoice abayizwa kahle ngathi akusiyena wathi uPetro uma kuwena mina I relate to you with faith uma kuwena yisho ngizokwazi ukuthi wena ngoba indaba yami nawe isebenza ngokukholwa izwi lakho ukukholwa kwami izwi lakho ukukholwa kwami izwi lakho ukukholwa kwami uma kuwena yisho angazi bazana bami bashumela ngoba uPetro nenishisheni umcilisi ngiyangibona ake silungise indaba yaPetro sayilungisa ngeBhayibheli angizofaka lutho kwami Okay. uPetro uphumile emkhumbini wangahambi nje ibangane wahamba kwazi kwahambeka yahamba phezulu kwamanzi futhi wahamba waze wafika phambi kaJesu asitshelwa ukuthi wasondela uJesu la eBhayibhelini nasitshelwa lokho sitshelwa ukuthi uPetro wahamba waya ngoba uma kuwena isho nami ngizi what was wasiphuma uPetro wahamba basana akakacwili uyahamba yes asimbone nje hamba simbamba futhi into ebanga nje ufuna ubona ukuthi wahamba ngempela
uma ephuma uthe if it is you. Uma ecula akasho uthi if it's you, uthi master. Usho ukuthi usehambe waze wafika wambona uye. Yo. Usho njani master? Usembonile. Njengoba ethi master, usho ukuthi usehambe waze wafika kuyena. In case awukholwa lokho asithathe okunye. Uma ecula uthi masters save me. Bese kuthi uJesu walula isandla. Akusona isandla somlingo. Ubese phambi kwakhe. Ngicela uPetro la ikhona ahlale kahle. Abe nokuthula enhliziyo. Ngiyamkhulumela manje. Bashumayela. La mntu basekhala. Sengizohlala phansi yabona. uPetro yazi uzokhombisa wahamba ngempela. Uhambe if wafika sewumaster. Esebonda umaster. Ngesikhathi embamba ngesandla. Asitshela ukuthi wamfukula. Sebebuyela emkhumbini. Manje ayiconclude baphinde bahamba naye. Amqula, ngakushiyo la kuthiwa wamqula wathi beletha Petro. Anositshela ngalokho. Sitshelwa nje ukuthi wathi kuyena ungabazeleni. Should he call him back to faith? Wambuyisela ekholweni. Manje uJesu uma kuthiwa lo uzoshaya. Uthi okay akashayo. Kodwa into engifuna ngibambe ngayo ukholo lwakhe. Into nje engizoyibamba sengiqedile. Into engizoyibamba la, engizoyibamba kulo Petro le. Into engafuni silahlekele ngalo Petro ukukholwa kwakhe. Because kune legacy asayibekile. Kune standard asesibekile. So ukholo nesu. La kunezwi ukholo uzobona uPetro ekholo. Manje kuthiwa nayi Petini. Uthi uJesu ke Petro ngikuthandazela. Wena Simon ngithandazile nje ukuthi njengoba uzobhamazeka ungapheleli lapho. Wabhamazeka nayi indoda yalenga lapha esiphambanweni ubhamazekile uPetro. Uthi futhi madoda. Ithi intombazane webaba. Baba. Wena baba masithiwa nje siye indawo yokuhlala sikhuluma iqiniso. Lo muntu olenga lapha. Same WhatsApp group. Uthi Petro, yabona intombazane. Ngizela ngizixake into zami. Usungifaka abantu engabazi. Asukuma ayohlala kwenye indawo. Bazalane awufuna umthandazo ngiyakhala akuhleka manje le nkonzo iyonakala nje wasenhleka kanje. Right. Athi sathi uyaqojama. Ngomethi. Hayi baba yazi ngeke ngakubona nalo yambheni. Athi yazi mfowethu ngilethwa amakhaza la. Ngizozothenga ngisukela nje ngento engayazi. Angithi utsheliwe vese uzobhamazeka phela. Aphinda athi ukhoshela bese intombazane ithi baba wena bohamba naye. Ithi my bishop in translation ithi wayithuka intombazane. Angazi mhlamba uyayithina ayithuka ngayo wayithuka. Lokho akungimangazi. Mayiqeda ukuthuka ithi intombazane cha nalokukhuluma kwakho. Usekuvele kwakwenza naye manje. Bongcono usaphika. Njoba soze wafaka nenhlamba. Sowuvele nje lokukhuluma nje lokho ngiyakuzwa ukuthi okwakubuka lesasiphambana. Lo Jesu nalo Petro bahlangana kulamazwi until Peter was intertwined with the word of Christ, that he took the identity of Christ. Yathi intombazane mayikhomba ukukhuluma kwakho ukuthi kufana naloya wakhala umbhemu. Khaliswa yini?
ngithandazele. Ngihlale phansi. Ngithandazele. Petro, ngoba ngibonile wena ukuthi siyothi sifike siphambanweni sobe singasazani kodwa ngathandaza. Ngathandazela nje ukuthi ukukholwa kwakho. Yanende yathi intombazana, angithi vese usebenza ngokukhuluma uPetro, uyizwe lento ingakulahlekeli. Yanende yathi intombazana ukhuluma. Angithi uPetro vese indaba yakhe noJesu ihlangane ekukhulumeni, ningalahleki. Manje intombazana methi ukhuluma ya resurrective faith kule. Le kade ithandazela, ya provoke intombazana, mayithi nokukhuluma kwakho. Bamba nazi izinto ezintathu. Faith is a lifestyle. Romans 1:17. Olungile uyophila ngokholwa. I see reactional tool is a way of living. Awubi sekukholweni ngoba sowubhekene namadimoni. Usekukholweni amadimoni engakafiki noma esefikile. Ungalinga ukuthi uyikholwa. Elikhikwayo. Ukhikwa imeko, ushiftele ekukholweni ngoba sowududulwa imeko. Ukukholwa indlela yokuphila. La khona ukholwa okwazi olungileyo uyaphila. Hebrews 11:6 says ngaphandle kokukholwa kukumthokozisa uNkulunkulu. Nazi izinto ezaziprovoke ukuthandaza kaJesu. They were pleased ngoPetro. Nikhona abazali bami babejabulile ngoPetro. Kwabonakala ukuthi no afanele silahlekelwe yilo. Masithandaza asithandazele ukukholwa kwakhe because it is in faith whether I'll check iBhayibheli. Angazi noma uJesu ngeke namfunda yini ezimangweni zakhe zonke azenzayo. Uthi into awukazi uyibona, kusho ukuthi awukazi uyibona ngempela. Uthi awukazi uyibona, so uzokala ngelanga sothi awukazi uyibona. Then you have a challenge. Yizwa uJesu. Kufika le ndoda ithi, Jesu, ingane yami iyagula ekhaya. Uthi uJesu asamba, uthi lo ayi uyimakhe. Singahambi Jesu, thumela izwi. Yabona? Leyo siyekela abashumayeli, thumela izwi kanjalo wenzeke umangaliso. Yizwa uJesu, uthi uJesu angizange ngabona ukholwa. Okay, siyasithatha istatement. Uqhubeka nendaba. Kwafika umama ukulelwe ingane ekhaya. Jesu, ingane yami yagula ekhaya. Yiza uzongisiza. uJesu uthi, "Hey, mama, ngiphethe isikho sabantwana." Yabona? Aphinda uJesu uzongisiza. Athi, "Hayi mana ngikwazi uthatha isitsha sabantwana ngisinikeze izinja." Athi lo mama, "Hayi nezinja zidla imvuthuluko." Athi uJesu angikaze ngibone. You can't repeat it, phela Jesu. When heavens are pleased, in brackets, babuda kamnandi. Oh, you missed that one. Yeah. When heavens are pleased, kuba ngathi intsha lento mayenzeka kuwena. Kanti yakenzeka nakumkhizi. Uma nje ufuna ukwazi ukuthi ezulwini bathokoziswa yini, ukufica usekukholweni. Usekukholweni even when you have means. That one ungakulahleli. Uthi unemali kodwa ube sekukholweni. Uthi unemonto ube sekukholweni. Uthi unomuzi ube sekukholweni. Ukukholwa wenze isiqiniseko ukuthi njalo ku above your means. Ngoba ngakunika imali avala isitolo. Oh, I'll have to repeat that one. Angakunikeza imali bese avala isitolo. Wabenzeka kaIsrael wabenza njalo mabephuma eGibhithe. Baphuma betshebile, wathatha igolide nithathe yonke into niphume nihambe. Endleleni balapha benayo ability of trading, but there was no shop. Kwadinga nemali yonke abanayo bacela ukudla ezulwini. Benemali yokuthenga kodwa isitolo asikho. Sengiyabona why Isaiah athi wozani nithenge ngaphandle kwemali. Should kuyathengeka. Kuyathengeka. Khona ukuthenga ongadinga imali kodwa ukuthenga nakho. Lokuthenga okwaziyo kwa 10 rand khona nokunye ukuthenga kuthiwa ukuthenga kokukholwa. Antu yambona lo baba lo hloniphekile uDavid wathatha amatshe amahlanu. Ngifuna isixabane lapho. Amatshe amahlanu. That's an event. That's historical. There's no revelation. Amatshe amahlanu. Awaqosha imfundo. These stones are not symbolic to anything.
kumnandi ukushumayela ungaqekela ke we don't have any problem. God bless you for that. But ngokwesiBhayibheli sixoxelwa indaba ukuthi wathatha amatshe amahlanu. Sengachaza ke ukuthi ameli grace noma amela ama alphabet ka Jesu amahlanu anginankinga isambulo sakho nawe uNkulunkulu akubusise. Mina la kuthiwa wathatha amatshe amahlanu asiqhubeke. Wathatha amatshe amahlanu, wathatha induku yakhe, wathatha isihlilingo wahamba. Right? Lendoda iyamemeza ithi yewena ucathi nginja inuza nenduku la kumina. Mayiqeda ukumemeza naye amemeza. Mayimemeza athi hayi lalelo ikhanda lakho ngizolinqumula. Wonizobudla kwezinyoni. Indaba yakho nje iphelile. Akakenzeke lutho. Bese kuthiwa waqala wagijimela kuyena. Abesemtshela athi yabona wena uza nalo mkhonto uza nalokhu. Bese ethi mina ngiza negama la Jehova imani ningathuka. Waya ngathi ngiza namatshe. Hawu ephetha amatshe. Hayi uza namatshe. Kwasho ukuthi ukukholwa noma ama-means ekhona. Oh ningalahleki. Even when means you have. Wokukhuphukela ekukholweni. I must repeat that one for somebody. Even when you have means. Wokukhuphukela ekukholweni with the means. I'm going to say it for the last time. Even when you have means. Wokukhuphukela ekukholweni. Why? Heavens are pleased in faith. Why faith? Romans 10:11 says, kulo okholwa akasoze ajabhiswa. Yeah, kuthiwa nje uma wakholwa ngeke ujabhe. Ucabanga nje lo baba ufika kuJesu uthi ucela ukubona. uJesu umfaka inhlabathi. Uzela uzobona. Hey madoda. Le ntshumayelo lokuphunyuka kanjalo iyangala. Uzela uzobona ufaka inhlabathi. Manje ngoba sila kanongoma ufuna sichaze indaba enhlabathi ngoba sengiqale ukunikezana amagabade lalani bantu basekhaya ngifuna ngimcorrect enginesibindi kukude ngabe chefs njengoba ngikhuluma manje kodwa anginangqaki izikhulumela ngikhululekile. History says this man did not have marbles. So uJesu wayengenzi a system of healing. Ubayakha izimabuli lezi wasezishutheka. Yeah, go and say shit. Ba lo babuze kuyani njobe efuna ukubona azikho imabuli. uJesu akathatha umhlabathi ngoba ethi ke seniyoqhubeka emhlabathini. No. Wakha vese uyazi lo wavela emhlabathini. Manje ungamthatha umhlabathi wamgcoba abantu. Uthi ubone ngoJesu. No, imabuli zazingekho. That is why ube uthatha emathe waze wayimbulungu yokuqala wayifaka wenze enye imbulunga wayibumba wayifaka wasethi hamba uyogeza. Mina bengangiye bengizothi cha ungingcolisa ubani zomntana uyogeza. Hayibo sorry. Wahamba wayogeza. Lalela ukukholwa ngoba heavens are pleased in faith. Ukukholwa kwangaquestion ukuthi njengoba ngiyogeza ngizobona yini kwalo. Ukukholwa kwathi kulo babahamba uyogeza. So noma sengabusabuyelanga kuJesu wena vele ungene nje lento ayithatha lokusho lokwakhe. Awukaze wabona umuntu ephila ngokugeza ngoba nala uyogeza khona wakwageza khona waqhubeka wayimpumputhi. Kodwa ngoba sekusho yena namhlanje vele uhamba. Basho ukuthi heavens are pleased in faith. Wabatshela amanye amadoda. Kuthiwa ayishuma angazi kanjalo sokhele. Wathi kona hambani noziveze etempelini. Athi sicela ukuhlanjulula. Akawahlambulula uthi hambani noziveza. Now ufuna sidonse lo hambe uyoziveza uthi uvelaphi. Uhambe uyoziveza uvele ekuthaneni bekwenzeka umuntu aphile ochokweni lakhe. Uma ephila akavela goduka. Uqala etempelini ayoziveza ashiye neminikelo yakhona. Bese bemnikeza a certificate of acceptance ukuthi sowungabuyela emphakathini ngoba sowuphilile. So awuvele uye emphakathini bazokushanga amatshufu. Fanele uqala ubuye kumpriest akuneze incwadi ukuthi hayi songabuyela ekhaya bese uyabuyela ekhaya. All right? But awuvele uye nakuyena umpriest. Fanele labo hlezi nabo bakucheck. Bakubona ukuthi uphile ngempela ochokweni. Bese bethi ake songahamba.
uma bethi hambe yoziveza basuke sebekucheckile ukuthi uphilile. So lamadoda ayishumi asuka ahamba. Now lo buyayo uyasitshela ukuthi endleleni kusho ukuthi basuke bengaphilanga. The question isibindi sokusuka bangaphilanga basithatha because history says umuke wafika lapho wathola ukuthi unechashazi lochoko wena nompriest fine khadwe ngamatshe. So you would not take a risk yokuya lapha ube wazi ukuthi cha unechashazana. Oh, so uyekufeni. Now the question is laba balishumi basuka kanjani? Bakhumbula ukuthi uhambe yoziveza ushiyo kokugulayo. Awona lahleka futhi. Umuntu makuthiwa hambe yoziveza usehloliwe watholakala ukuthi uphilile bese kuthiwa hambe yoziveza. Njengoba bethu uJesu kulaba hambani yoziveza bayazi ukuthi ngeke asho siguli. Bathi bayasibheka siyagula babheka usho kwakhe asiguli bathi sikhethe ukusho kwakhe. So manje awukwazi ukuthi sowukholiwe uphinde ujabhise. Last point elinye solikhuluma ngelilanga. Last point. Faith puts you to the world of possibilities. Okholwayo akukho ngenzeki. Angiphinde. Okholwayo akukho ngenzeki. eBhayibhelini sinomlando womuntu owakholwa ukuthi inkomo nezimbuzi namahashe kungakhulelwa kubuka isihlahla. Onisekho ke futhi. Kuthiwa wavele wakha amaxolo. Istory sinde manje angifuni ukubambezela inkonzo ishafele. Ngifuna ngene entabeni. Kuthiwa wakha isihlahla wathatha amaxolo waxebula wakha idesign emabalabala wayibeka ngaphesha komfula. Wathi ke zonke imanzi mazizala mazibona la zokhulela. Ithi iBhayibheli elingcwele incwadi kaNkuluNkulu ithi they conceived while they were coming. Zakhulelwa ziza. Bese athi ombhali kwabonakala izinkunzi zasezulwini. Now akungithusike lokho ngilinde kuzala. Kuthiwa mazizala zazala njengoba zibonile. Make waba sekholweni ufike la khona the impossible is possible too. Makuthiwa kwenzeka uyathuka uthi kanjani ngoba akukho okungenzeki. Hayi bazali bami ingandi manje. Ngithi make nje wafika ekholweni ufike la khona izinto zenzakala khona. Uyamuza ulosisi lo ubani lo namabo losisi lo zalo uJesu losisi lo Maria. Yeah. uMaria besifundiswe sama dimensions. Uthi ingelosi Maria uzokhulela. Uthi Maria uyabona ke nayo into engidida ngezingelosi. Usuka le uzokhuluma nje imfeketho. Ayikho phela lento. Umuntu la ngikuchaze ngizokunikeza lecture wena ngelosi. Umuntu la uhlangana nendoda. Yezwa ngelosi? Athi ngelosi yes. Bese yakhulela athi ya. Bathi uqedile wathi Maria ya. Wathi ngelosi right. Uyamkhumbula ukhazini wakho Elizabeth? Wathi ya my cousin umshado wakho umangalisi. Wathi okay wamangalisi. Sebebadala kodwa umntwana akekho. Ukhazini wakho ngibe ngesuliso. Ukhazini wakho unendoda kodwa ingane ayikho. Maria ngitshele ukuthi ubani onikeza ingane. Wa Maria wabuka wathi no angishiftele kwelinye ilizwe. Wazokala esethi makube kimi. Shuthi kuyakwazi ukuthi umuntu akhulele ngokusho. Obalahleka. Wathi makube kimi njengokusho kwamazwi wakho. Uma uke wasikholweni bantwana basekhaya ngigqibe ngempela. Uma uke waba sekholweni ayisekho intaba eseyoma phambi kwakho. Awusekho umfulo ongeke uwele. Ngikhuluma iqiniso bazalwane bami. Ngithi make waba sekholweni. You have put yourself to the world of possibilities. Mabathi akwenzeki uyathuka ukuthi leyo language ayikhulunywa la. La kuthiwa all things are possible. La kuthiwa I can do all things through Christ. La kuthiwa what is impossible with man is possible with God. Ilizwe labakholwayo kwazinto ziyenzeka. Hallelujah.
ilizwe siphila kulona abantwana basekhaya ikwazinto ziyenzakala uma bethi akwenzeki noma bangakulethela umlando enye indoda yanika uJesu umlando yathi before you were born bengiseceleni kwalechibi ngibone ingelosi zehla siqi nyakazisa amanzi phonse kumuntu aphila anginamuntu Ngisaphi mina? Ngisale noma ngidala? Ngihlale yamnikeza umlando nalabazali bami yamnika umlando ukuthi lento le isinomlando ongakanani kwasho ukuthi noma ingabe nomlando ongakanani uma basezulwini bethatha charge they nullify the history sukuma uthatha uhlaka lakho uhambe wathiwa soyigoqayo asizothi sukuma so awuzama ukusukuma ngegama laJesu awuzama ukusukuma ngegama laJesu asizuyenza sukuma uthatha uhlaka lakho uhambe ukhonizwe kuthi kwazinto ziyenzeka the word of God izwe labakholwayo Simon I've prayed for you uthandazele uthi ukholo lwakho lungachafi God bless you. Asithobisa amakhanda sithandaze. Siphila emhlabeni kwazinto ziyenzeka. Ufike endaweni okuyiyona yona. Ngeke wehle kule ntaba ufana nokufika. La kwazinto ziyenzeka. Umhlaba esiphila kuwo. La kukhanselwa khona imilando akaze abe khona kini ophumelelayo akakaze abe khona kini owafunda wadlula ku standard 5 kodwa la ufike kwamhlaba kwazinto ziyenzeka okungenzeki kubantu kuThixo ziyenzeka fanele uqine ngikukhulekele ukuba ukukholwa kwakho undoqo wento ukukholwa mawubamba ukukholwa uvike ezintweni ezifuna ukushaya ukukholwa uhlukane nabantu abakhuluma izinto ezihlasela ukukholwa ufuna abantu abathi it's possible baba siyabonga egameni likaJesu Kristu yo siyabonga baba wethu namandla wonke size kule ndawo to declare once more time ukuthi sithanda wena sisuke endaweni ezikude silethwe ukuthanda wena kanti uzokwakho ukukholwa kwethu siyabonga baba sitsho okhulume ngaso phinda wenze njalo egameni likaJesu Kristu umsindisi wethu amen.